Utata Gumede went through his entire life surviving obstacle after obstacle. And just when izinto beziqala uvuleka khona, having finally done his ID, azokhola igrant and take care of his children, wasishiya emhlabeni, leaving umntana wakhe asking, what now? Until a guardian angel in the form of a neighbor stepped in. Kulapho ke thina singena khona. Molweni, my name is Thembi Samdoda Nxumalo, and welcome to Icebo Labantu, a show that travels across the country to help bereaved families finally give their loved ones a dignified send-off. Namhlanje, indlela is Ponce, Sweetwater in Pietermaritzburg to do just that. Let's meet the family. Igama lami nguNomfundo kwaXimba, ngihlala eSidotha kaZayeka, ngineminyaka o28. Ubaba behlala naye ngoba esehlulele uma. Behlala naye begula nje, yonke into besizwa yimina, yonke into nje. Laba abanye bebehlala nje, kodwa yonke into ibheke mina, yonke into kuze kuyadlula emhlabeni. Ngingubongani wakambanjwa la ngenhla ekhaya la khona. Ubaba loSishile wafika nodadewethu la bethandana, bafika sebenezingane eziwu2, bafike bahlala khona lana. Washona kudadewethu kuqala, wayesekelo ngesikhathi kufahamba wathi ulinde naye, uzoyathi ukulinda naye ngoba kanayo enye indawo, ufuna ukulinda athi mase khola impesheni usiyohamba ayoqashaka. Nakho-ke seyihole kanye impesheni siyasishiya. Ubaba besahole kanye beqala ukuhlanganisa o60. Ube umuntu othanda amanzi ampontshwana. Ya. Ubengahlukani ke nawo. Ubengahlukani nje ngoba ekuseni mevuka ngo4 isigubhu hlala eduze kwakhe. Hlala eduze kwakhe noma besethi akami kancane etshwaleni bengeza. Ngokwazi kwami uGumede ugulile ngazuthi uphethwe iTB. Ngokwazi kwami uGumede khona isikhathi leze washelwa yizwi khona, kodwa amaphilisi wakwana seklinikhi olale wabuya seklinikhi wayesibhedlela. Khona amaphilisi bengathanda ukwadla, bewabypass amaphilisi. Ngokwazi kwami ikona lokho engikubona ukuthi kumgulise kakhulu uGumede, ukuze azabuyele esibhedlela angabe ayolala khona angabe sakwazi ukuvuka. Ubengafuni esibhedlela, sifisa biz ambulance ethi uzohamba, mase sisinathi ambulance akasafuni ukuya esibhedlela. Sasayithi ambulance seduzane seGolosa ethena akayilapho, kodwa shuthi kwamqina kakhulu washo yena athi ayisafuni ukuya esibhedlela, kanti sekukhamba kwakhe ke. Kube isimo esibhlungu ngesikhathi seqala futhi ukuyohola ila kade eqala khona ukugula ubaba Gumede. Ngoba ngikhumbula the day ezoya kuyohola, ngivuka ekseni ngemsebenzini, ngihlangana naye emgaqeni, ngiyambona ekseni, it was around 5:45 ekseni. Uhamba uyazibonga emgaqeni, ngize ngimbuze, baba Gumede kwenze njani? Athi ngiyafisisa. Ubaba bomuntu odelelayo. Bomuntu odelelayo besingashayisani kahle. Ngoba bebethi khuluma into engekho, mephuzile ekhulume kambi egcekeni ethuke. Bekulo muntu nje kodwa bekusikhathi bengi-understand wesisikhathi kube buhlungu kona, kodwa phela ngoba uzomlahla umzali wakhe uzokuhlala naye. Asikho nje utshwala nje bisho bengimala ngoba mengaphuzile hayi right, kodwa mephuzile hayi bekungaphi right. Noma ngisho njalo kodwa phela ngeke ngigaranti, kodwa ubengaqikeleli emaphilisini bengawadli. Hayi ubaba ukhulile kakhulu, ukhulile kodwa yena umuntu othanda isikliniki, bethanda ikliniki. Nginikeza imali hambe ekliniki wabheka-ke ethola amaphilisi e-TB kade waphuza, kuyikona engathi bengamsizi wona amaphilisi. Waphoqa sifuna esibhedlela nakhona futhi besihamba naye yonke into. Uyashona Umfundo ingane ngimshiya ngeminyaka eminingi, kodwa uSisi azobhekana nalo likhulu, even kubantu ahlala nabo ebaleni.
abangakwazi ukumkhamfatha udinga thina somakhelwane even singabancane kangakanani but thina uyasidinga ukuthi sithi noma sekunje sikwazi ukumbambisana sithi kuyahambeka kube buhlungu kwakubuhlungu kakhulu nje nokuthi nje into engizoyithini yonke le ngoba noma singabisana bengakwenzi konke lokho ngithi ngiyabaninga le ekhaya ngithi amcebe ngifake bantu bethi hayi baba kungesenze lutho ngaya ahlale ekhaya akenwa le ekhaya uma kufika isikhathi sokuthi masingcwabisana unawo so when days are dark friends are few abantu bayahlehla usale wedwa ungazi ukuthi uma ngiphuma manje izoyapi umfundo bemile la nyango engazi ukuthi uzophuma yipi engazi methi uyongqongqoza uzongqongqozela abani uzofika thini kuloyo muntu umndeni wakho ubungeke ukwazi ukuthi imfundo naku uThurando amakhandlela basondele eduze kwakho ukuthi funda sinawo amandla kodwa naku uThurando ukuthenga ikhandlela ukuze ukhanyisele ubaba wakho abakwazanga ukwenza lokho Yes. Ngiyabonga. Ungahlala. Ngiyabonga sisi. Ninjani? Siyaphila osisibonga njani wena? Ngiyaphila. La ngithenge ngingafiki phela. Siyabonga. Ngeke ngingafiki. Ungidibize kanje with such urgency ngathi ngeke ngingafiki. Awu sisi ngiyabonga kakhulu. Ngiyabonga ngabonga ukuthi ngithi ngimemeza mase niyasabela. Abantu bakubuka mfundo bamlahlile. Abantu bakubuka mfundo bahlihlile. Unjani yena? Usisi nomfundo. Buhlungu. Akakhuphi. Buhlungu angifuni uqamba manga. Kubhlungu. Uma ikwazi ukufilwa yimini pain engangizali. How come umuntu amzalayo? Ukuthi it's fine ubaba udlulile. Noma bengingabhlungu kokudlula kwababa. Indaba iqale ekutheni esedlulile izokwenza njani? Yeah. Inkingi lapho ke manje uthi usengizwile sebengifonelile esibhedlela ngahamba ngawolanda izimpahla zakhe. Sengiyela ekhaya. Indle engihleli kuyona ayikho right. Ukudla ke manje kufuna sikudle nabantwana bami. Ubaba ubephuma ahamba yozama ngolesini la kulandwa khona. Abuye naleso sinku ukuthi silale sihlile. Njengamanje akasekho. Senze njani? Ngenze njani? Ngiyakwazi ukudlulela umuntu. Ngiyabaza ubuhlungu ngoba ngizele ngayingcwaba. Uma nini ngithembele mina ningilahla nithi angithathe ubani. Kunzima ungcwaba umuntu. Akulula, sisithembisa akulula. Uma ngiyongqongqoza kamakhelwane uzonginika impuphu. Anginike izambane, but ngiyazi akwazi ukunginikeza ikhofi nongcwaba ubaba. Basifeyilile kakhulu. Indoni isifeyilile. Khansela lisifeyilile. Yazini ke? Ubhalile sesifikile. Into emele siyenze ukuqala. Yebo sisi. Sifihle ubaba Gumede. Oh Nkosi yami siyabonga. Ngesidima uThando ayazi ukuthi ingane zakhe asele zodwa la. Siyabonga. Since befikile abantu bakacebo lami necebo lethu ememthathile ubaba Maphanga eDindeli esibhedlela waya emakhazini bengifisa ukusizakala ngakho ukuthi sikwazi ukumfihla ngendlela kuyona kuningi kade kunama challenges ade khona especially akholutho la endlini even abazokudla kuyimanje esiswini Sisingikhulumile nosisibongezo. yebo Wangitshela ngendaba yakho. Yesimo. Qala ngicela ukuxolisa kakhulu into enehlelela ekhaya. Ngiyaxolisa sisi wami. Ngizwile ukuthi ubaba udlulile. Nesimo la ekhaya asikwazi ukuvumela amandla okumfihla. Yikho ke ngila. Ubaba ebe umuntu onjani? Uba umuntu othandayo lento abantu. Bephuzile nje benokudelela akusasayisole kodwa kodwa abe umuntu right ngoba ebhatanisa amajophini akhe engenisa ukudla etafuleni ebeke bebhatanisa nami ngisize lokho engitholayo besisama naye nje kahle. Maqhawe bephuzwa yini isimo?
impilo nje. Hayi bethutha utshwala bebuthanda ngasho. Bebuthanda utshwala? Bebuthanda. Kuba shuma bebuthanda. Kodwa ethanda ingane zakhe. Abeyithanda ngani zakhe. Uma khona ukudla endlini nje maseke sengaphuza hayi siyazi khona ukudla endlini hayi aningithoseleni ukuthi lapho into kanjalo nje. Yikho nje kumele umfihle kahle ngezwe. Ngimfihle kahle ngiyafisa ningisize. Sizoya ke ebranchini ecebo lethu. Ukhethe konke ozokudinga to make sure ukuthi baba besimfihla kahle. Uzohamba nabani masiya khona? Zoma sisibonke. Sibonke. Every day I'm just reminded about how important the show is. But into endiyifundileyo kusisibongiwe namhlanje noba unokuncane noba unokhulu, there's always something you can do to help others. There's always something you can do. And I think we can all learn that lesson. Siya khona ke icebo lethu branch silungisa konke to make sure uba ubaba uGumede simbeka like the king that he was. Masambi. Ninjani sisi? Siyaphila nathi. Siyabonga. Bosisi. Ngifuna ukuthi yabona lena ke indaba yomndeni. I think you should do it in private. Thatha isikhathi senu. Kodwa manje ngidinga ngikhona. Siyabonga. Uzongithatha ke usisi. Siyabonga kakhulu. Sanibonani. Siyabona mfowethu njani? Siyaphila nathi. Igama lami Nkosikhona. Sibonga wakamaphumulo ngingufina plena wala ekhaya. Angabe ngumndeni wakamaphanga? Ngiyabonga kakhulu kade sinilindele nathi. Siyabonga. Yes, ngizocela ukuthi nginisize ngohlelo lomngcwabo kusuka manje. Ngiyabonga. Ipackage esizonisiza ngayo ilethiwa i-casket plan, igama layo iPonje casket. Yes, le kuhamba number 1 into esiyenzayo ukulanda umzimba sobeke emakhazeni siwulungise ngendlela efanele. Emva kwalokho bese siyakusiza ekurejisteni isitifiketi sokushona. Uhlelo lomngcwabo amakhophi ayi-100, isiphambano sikakhonkolo sikwakhele nesithombe esiyi-A3. Enkonzweni ngaba kusesontweni ngaba setendeni ngaba kusekhaya la kuzokhona nenkonzo khona siyadecorate khona siphinde sinifakele ne-draping futhi. Emathuneni siletha lento ekuthiwa amagazebo amatende ethu sifake amadlela ahlaza umshini wokwehlisa amanzi alempilo kanti nasekhaya futhi akhona amanzi alempilo esinikeza. Yes, bese kuba ne-catering esinikeza yona esiza abantu about 200 esiyibiza ngokuthi i-menu 2. I-catering yethu ihamba nama-starches awu-2 okuyi-savory rice kube i-cream sam phinde kube nenyama lapho okhara abawu-2 esinikeza bona ama-veg awu-2 kanye nama-salad awu-2. Ngizocela ukuthi okwamanje-ke sishone ngakwi-showroom so that ngizonikhombisa i-casket le okuyona yona esizofihla ngayo. Ngiyabonga. Siyabonga kakhulu. Sengizonitshengisa-ke i-casket okuyona yona esizofihla ngayo. Njengoba ngishilo ukuthi it's a Ponje casket. But lana ayikho. Yes, ikhona ecishe ifane nayo. So inje yona yonke into but umahluko khona la ukuthi yona leyo i-flat. Yes, lena uyayibona ukuthi inama layers. Yes, but phakathi ngicela ukunitshengisa nje ukuthi phakathi njani ithe half view sivula kanye kuphela asivuli kaningi. Njengoba siyibona umcamelo loyayana esimbeka kona bese kuthi ke lokhu icover lemhlophe esimlokhoza esibuyisela ngaphezulu kuyena. Yazi ayinhle futhi siyabonga kakhulu. Siyathobeka siyabonga ukubona indlu lazo lala khona. Siyabonga kakhulu. Benginalelo themba ukuthi okungenzeki kubantu but uNkulunkulu kuyenzeka. Nakumina kuzokwenzeka. Even sebekhulumile basho konke. Kodwa ngiyamazi ngimthembayo.
Kucace gca uba isimo sikaNomfundo sinzima kakhulu. But what today has taught her is that as long as you are above the ground and not below it, there is always a glimmer of hope. Something can always be done. Gomso, she will finally lay her father to rest. Amazi ba uphi na. Akakwazi uba uya kuye athethe naye ayombona, which is something that is very important to her. So thina ke sambona kusasa. Ngakusho kubaba ukuthi ngicela sibheke leso bekhona. Esibheke nengane esilethene nenhlanhla. Indlela yokusebenzela mangabe sithola umgodi bese isonto sesilitholile kungaphumenyelwa isontweni ngayisontweni kulelo sonto bese kusuka lapha esontweni kuyiwe leyo ndalo ezofihlwa khona kuphela ngoba ngeke sikwazi ukwenza umlindelo la ekhaya. Ngeke sifake esinye isidumbu somunye umuntu. Ngifisa afihlwe kahle ngesizotha nengane yakhe umfundo ajabule ukuthi ubaba wafihlwa kahle ngesizotha wafihlwa la awuthi nangelinye ilanga mangabe ecabanga ukuthi akakhumbule ithuna layisi aye khona. Bazalwane siyabonga kakhulu, ngiyaxolisa nje akuthiwa ukuthi angibonge kodwa ngifisa ukubonga bazalwane. Ngiyabonga icebo lethu. Mina kangisho ukuthi icebo lethu lo. Ngithi icebo lika Jehova leli. Kube icebo lika Jehova leli bazalwane. Nama ngicabanga ukuthi ngathi mangilala ngizongcatshwa kahle kanje. Ngibe ngikhona ngithi ngisakhamuzi mhlambe nginomuzi. Uyazi ukuthi uGumede kuthiwa makuthiwa ushonile ngathola ukuthi ayi kuyashayeka abantu uGumede akanandawo yokufihlwa. Bazalwane uNkulunkulu uqamba amasu. Makuthiwa icebo lika Jehova ngelikiswe. uNkulunkulu uqamba amasu la bazalwane. Ngifisa ukumtshela ukuthi uNkulunkulu uqamba amasu ayisimanga bazalwane. Siyabonga bonke wamajola siyabonga ukuthi usiqhamukise naleli cebo uyozama leli cebo lethu. Siyabonga cebo lethu. Siyabonga. Umuntu uyakwazi uyibhekela ngabe ngithi nabe ningigade mase ngishonile. Nizongibheka ningenzele kahle kanje. Ubaba shuthi ngeke sabuye. Kazi ngasala ngayintandane. Kazi ngangaba namuntu ozongibamba isandla. Ngalesikhathi kade ngisidinga kangaka isandla. Nangalesikhathi kade ngidinga kangaka ukuqamela, kodwa anginayo umuntu engizocamela kuyena. Noma ubaba ubengaphuza kangakanani, kodwa bengikwazi ukuyongena endlini yakhe, ngimbone lele embhedeni. Manje sengizongena kule yandlu akusekho umuntu. Kwazi kwanzima bazalwane. Sisele sizintandane emakhaya esikuwo. Ngazi la ukudla kakhala ngithi hleze umntwana uzobuya yezekini. Kanti hleza akasezobuyela kini mina selizoya kuye. uJehova umalusi wami ngikwesela lutho. Yakulalisa emandleni ahlaza ngisi ngasinokuphumula. Vuyisa umphefumulo wami noma ngihamba endlule efundeni ethu silokuba. Angikwesaba ukuthi ngokuba unami. Intomba yakho nodondo lakho liyakududuza. Ube esithele ebusweni bami nasithele esithazana. Ngobile ikhanda lami ngamafuphi nje kuyasikhula. Lelo konke nomusa kuyangilandela.
Ngikugulile isikhathi esiningi nje. Ngigulile nje kakhulu. Ngamzama ukuphuthumise esibhedlela. Wabuya kwafana nje ngathi akayanga nje esibhedlela. Hey, lokhumbuleka yena. Ngiyajabula. Noma kukhona leso silonda ukuthi besidinga ukubhandisha sabhandisheka. Yonke siyamangazi. Sisi wami. Kodwa mawubhekile ukuhambe kahle sisi. Hey, more than. Yebo. Ku-over. Yebo. Fundo. Kuhambe njani sisi wami? Hambe kahle ngijabulile nje lesimanga. Aze ngijabule konke engenzele kona nje. Ungiphe umthwalo nje emahlombe. Ngijabule kakhulu. Namleka kahle ubaba. Sambeka kahle nje ngidothi ngifuna ukuyakena nje ngikhombe ukuthi ulana nje nokuthi ngamazi kubuhlungu kabi lokho. Ngiyabonga kakhulu. Uyakwazi ukuthi uyakhona uyokhuluma naye. Ngiyokhuluma naye. Makukuhle nakaxa kukubi. Yebo. La ekhaya funa ngabe kade abakhona umxhaso. Basazi abantu akekho umuntu wasendaweni ongasazi isimo sala ekhaya. Funa ngabe kade indlu yabakhona. Kwayindladi lalo babugomede bengekho esimeni. Esegula befuna babone ukuthi indlalele kuyona ayikho esimeni. Kodwa ke asisakwazi ukublame umuntu njengamanje. Sesidlulisele okwasemuva sekudlulile. Okwamanje sesifisa umfundo. Athole into ezomduduza enhlizweni. Umsebenzi ikhaya azothi mele ngena nezingane zakhe afudumala. Kuzokwenzeka Ngoba kuyabanda kakhulu sisebenzisa kungifikisela nosizi bengike ngikhala ebusuku ngingedwa ngithi kunzima ungabi namzali kunzima ungabi nawo umndeni ngalesikhathi ubadinga kodwa kuze kusuke umuntu wangaphandle eze kuwena bekhona abantu ade bengakusiza kunalokho babuka endleleni bahleke ngiyamfisa uNkulunkulu angipha amandla anginayo imali anginalo igolide nesiliva kodwa bengeka lale ngadlile anginakho okuningi kodwa bengeka lale ngadlile ngifisa okuzokwenzeka athole ikhaya ngifisa athole ikhaya noma usungafika umsebenzi kodwa ngicela athole ikhaya engikukhulekelayo ngifisa athole ikhaya imfundo nabantwana bakhe Sesibekile igama uNkulunkulu usizwile inyembe zomuntu aziwele phansi Sesidlala thina yethu indima sambeka ubaba uGomede kwindawo yakhe yokugqibela but something needs to be said kukho into ekuthiwa umntana ukhuliswa ngumphakathi so what happened to It Takes a Village because what I'm seeing apha is very heartbreaking inhlupheko hopelessness helplessness desperation what happened to It Takes a Village South Africa we have to stand up we have to show up something needs to be done Ndishiya inhliziyo yami apha hoping and praying that there is light at the end of the tunnel for umfundo usapho lwakhe and all the other parentless children igama lami ndinguThembisa Mdoda Nxumalo this is Icebo Labantu brought to you by Icebo Lethu Funerals sibashiya ngothando nokuthula good night